Yebo sanibingela nje nonke kubantu abasibukele. Ungonyama ke leba abantu abamaziyo abangamazi. Okwakho ungangazi. Kodwa mayefuna ungazi umuntu ofeka bese yangazi. Sikhona ke lapha kakhulu lapha esigodlweni into enkulu esifuna ukukhuluma ngayo ngoba khona abantu uthothi bayibuza ukuthi ngabe lezi einyosi zalendra zenzani. Athi omunye izigubhu sakomkhulu sizaphi. Athi omunye njengoba nesipoko somlungu sibe kanjani sisebenza kanjani. Okay, khala sincane nje nginaso ngonichazela. Number 1, inyosi mawuyinyanga siyakunikeza inyosi ukuthi mayihambe ziyoba yidlozi zivula umsebenzi mawuvalekile. Number 2, inyosi iphinde zelaphe ngoba lezi inyosi uma ufuna iphuma ngiyetshela ukuthi phumane. Umuntu uyafika la ekhaya ekhona ngithi ngiyikhipha ke manje. Ngiyikhiphe ngihlele ngikhuluma ngomlomo ekhona ukuthi phumane ke nimukele ziphume idwala umuzi. Ukuthi ziyasiza iphinde igade ngoba akwazi ukuthi kudlala abantu kulowo ndawo mazi khona ngoba umuntu ongalunganga zimuzwe eseze ukuthi khona ozayo. Number 2, ziyakutshela zona makuzoba nebhizi. Ziyaphuma ziyaluza. Ufuna wazi ukuthi ke namhlanje ngizobhizi kakhulu esigodlweni. So ikakhulu sinika abantu abayizinyanga. Umuntu mayifuna siyamenzela zifike futhi lapha kakhona. Okay, sidlule sesipokweni somlungu. Isipoko somlungu yinto efika kuwe ngephupho kodwa futhi mawufuna ukuthi ifike ivula umnyango uze ukuthi khona umuntu ongenayo. Siyakwenzela futhi ifike mawukuba ngathi iyakuzelisa kodwa umnyango uze ukuthi khona ongenayo. Singene sikhulume nawe ukuthi yimi usibani ngoba isipoko somlungu sikunika igama laso. Yimi usibani lo obumfuna kanje. So sebenza kanje. Number 3, isipoko somlungu uma uzosithatha asifuni usithola umsebenzi eminingi. Khona umuntu mhlawumbe afika sithatha mayisifike ekhaya soyikhuluma ngomzala akhulume ngogogo laba abathakathayo bala yonke lento manje. Kanti uma usithatha isipoko somlungu asifike qala ukukhuluma ngento eyi1 le osilandele yona sidlulele phambili. Isipoko somlungu futhi ke sihle ngoba nabantu bamasonto bayasithatha, abantu abababhizinisi basithatha, abantu abayizinyanga basithatha, abantu abathengisayo kuyahlukana nje bayasithatha abantu. Number 3, sidlule sibuye size lapha ecansini. Icansi ke ile ndoda le esisuke sikhuluma ngayo ile ndoda le. Le ndoda le ngoba ukuthi uma ngibamba abantu beyibona nayo le ndoda. Indoda le before noma simele senze umsebenzi sikhuluma naye ukuthi no lo muntu simlaphile useyilaphekile yini. Asenze kanje ndoda valek. Asikhulume nabantu basibukela. Valek. Kulungile, woza kimi. Boss, wozani kimi. Yenza kanje na. Anibhena iCamera. Nangu umuntu oshuthayo nangu. Phethe ifoni. Bhala umuntu wefoni lo. Bhekani ke. Yes. Okay. Vulekani. Kulungile. Vale. Le ndoda le uma uyithatha yona yindoda efuna ukuthi uzokhuluma naye ebusuku ngo12 o'clock. Kodwa isikhathi esiningi le ndoda sifuna abantu sebebadala. Umuntu oserathi osezale waqeda. Ngiphinde futhi le ndoda le ifuna umuntu osezale waqeda ozokhuluma naye ebusuku mazi 12 o'clock bese kumthetho imithetho akhuluma naye le ndoda. Okay, uzakutshela ukuthi ukhuluma kanjani amagama ayo nikhulumisana alidlule kuyona ngoba ngithe isikhathi esincane kuzoba ukuthi nayi indoda njengoba niyibona omunye afuna ukwazi ukuthi isebenza kanjani le ndoda le mangikwenzela yona ngiyakwenzela bese ukuthi uma kuphela iviki noma amaviki amabili ikhona into ofuna uyibone efuna ikhule phakathi la. Uma kuphela amaviki amabili khona into ezomila phakathi ozoyiza ukuthi ikhona into ekhulayo. Yaqala umcimbi.
kodwa ngoba ngithe kubantu sifuna umuntu onesibindi. Uma uzongena ngokuthatha omunye uzofika asabe news, uthatha omunye usabe ezinye izinto, ufuna ube nesibindi bese ungena esigodlweni siyakhuluma. Le ndoda le kuningi kwenza ngeke ngichaze kakhulu, ake ngichaze kakhulu ngeke. Size la lapha kuyaphakwa lapha, cha le ndoda le kuyaphakwa lapha, ingalambi le ndoda iyawenza umsebenzi kodwa kuyaphakwa lapha. Ngithe isikhathi enginaso sincane angenza kuyiqede. Kodwa uma ufuna iphelele ithatha inamba le eka 076 70 55 196. Abe khona umuntu othi ke wemkhulu ngabe unaso yini isandawana? Bayabuza abantu isandawana ngabe unaso yini? Okay, sesiyaphela kodwa sesiyaphela. Elibhodlela nje ulibona nje leni liba 100,000 maligcwele. Leli bhodlela sandawana lesi esingamixisiwe esiyiso nje nangu sandawana. Abahlala bebuza ukuthi unayo sandawana nangu. Leli bhodlela lelifa kwalonyaka likhona ekhaya luqede ngoba uma sisebenza ngalo sivula into zabantu zamabhizinisi nangu sandawana. Yilokho esizokuchaza izizwe angikhulumi ngesizwe ikhona kubantu abafuna ukuprofit, abantu abafuna ukuthi bebe izinto eziningi izizwe zobe sikhuluma ngetopic yezizwe namhlanje kuyilokho ezokhuluma ukuthi lapha eDimestini bakhona kube khona abantu beyithunya umuntu ofuna umaqasa imisebenzi singamfaki lamadoda ngoba ngila ngihleli namadoda simfaka isigodlo nesinye ngale eseyithunywa isigodlo esingasindi kakhulu esihlambe nje idlozi lakho kahle kungabi namthetho. Sikufaka le uhlambululeke ube kahle uvuleke into zakho uvuleke amadlozi akho uhambe. Lekhe asithwasisi anginamathwasa mina oloko ehleli lapha lokho ngibuye emehlweni ungaze ngibukane. Anginasikhathi amathwasa lo begcoba ibovu behleli la bahamba ngenyawo. Amathwasa akhe asithwasisi siyaphakamisa. Umuntu edlozi ubona ukuthi babahlula uyeza sikwenzele kodwa uhlala ekhaya indawo yakho nje ukuhlala. Lekha kwenza umsebenzi sikuhlole uhambe yekini uyosebenza ngoba lokho ngigqumela angifune kudla kwakho mina. Angifune imali yakhe amagross. Okubalekile ukuthi sikusize uphile phambili. Kulungile ngisale kahle.